Mlisa qhamuka usungibamba ingalo wenze njani? Ngicela ungidedele. Hayi bo wemlisa ungowaphethe uqhamuka ususibambezela ubona siyaphuthuma vele siye kahle. Hawu, kodwa mbali yaselangeni. Ubuhle bakho ngibufanisa nokuphuma kwelanga. Ngicela ungivule amehlo ukuba ngibone. Ihe, hayi kuyanyukela-ke. Hayi bo wensisi ezakuvula amehlo bukade uvale obani. Ngisacela ukuba ungivumele ube umduduze inhliziyo yami, hambe uyovusela umuzi kababa. Wena ngicela uhambe la ngwame kwaqhamuka obhuti bazokushaya. Wena asabe. Hayi bo, ngicela sihambele la. Kuvele kwathi chifu kumina. Angiyiphiwe le nsizwa. Ngiqala nokuyibona endaweni yakuphi. Hayi ke ntombi, uliyekile ithuba lokuzibuzela kuyona. Asami, liyashona ilanga. Audio preview. Hey, kusazoba mnandi sobe sibangena kanje. Phesheya kothuka la sizi intombi zasoqaqeni. Usakhuluma lelo cece, kuzomele sithole imvunulo entsha. Hayi, asibe sihamba sibe sixoxa ngendlela leyo. Sibe sokha amanzi, liyashona ilanga. Hey Dan, wahlala phansi wabona ukuthi ilanga liyashona. Senze njani phela ngoba uyabona amanzi adingekile. Aswali. Asiwakhe ngoba vele awukwazi. Sofika ekhaya ngibatshele ukuthi ngihlanganile nabantu bangijikijela ngamatshe. Sawubona nkosazana. Sawuwena futhi. Awu, kusayimina nkosazana. Awusho kwemlisa, iphi induku yakho? Nkosazana, angizile ngempi. Phela ngize ngothando. Bengase kuqhamuka isilwane sasendle la noma kuqhamuka inyoka. Uyongivikela ngani ngoba uthi uyangithanda nje? Yabona-ke lapho nkosazana, yoncamela ukuthi kufe mina uqobo. Uma sekufa wena-ke ngosale ngivikele uba ngoba uthi uyangithanda nje. Audio preview. Yabona nje ukuba nawe kufana nokuthi nginengilosi yasemhlabeni. Yazi ngathi ngikubona ngaloluya suku ngizwa amadolo exega. Ngasho ngathi lo uyena engifuna ube ubambo lwami. Ngiyakuzwa uyathemeleza wemfokazi. Kodwa injongo yakho ngingayizwa ukuthi Nkosazana ezothile ngebala. Ngithi wena ubambo lwami. Ngicela wamukele uthando lwami enginikeza lona. Yabona-ke mlisa ngoba ungibona ngila ngizotheza kumele ngiphuthume ekhaya ngophela. Audio preview. Hamba. Audio preview. Enzani? Awubesethembile ekhaya wangenza futhi uyeza nezinkosi baba nelo baba nelo. Kaka la kaka ntombi zakugagela. Akho ntombi lapha, akho inyamazane sikhona. Awu. Kaka la kaka ntombi zakugagela. Awu, akho ntombi lapha, akho inyamazane sikhona. Awu. Wazi, ezothile ngiyobala. Qoba phela. Asha ukuthi. Uma ungithanda, cela ungikhelele iqabunga lokugcina esitafuleni. Awu, awu asha mina. Ngumtunga. Umzila kamashobana. Awu. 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 Awu, asha mina ngumtunga. Umzila kamashobana. Iphelile imali yami, iphelile ama-takeaway. Yeah, ngithi qomo ntombi, ngisho udla kwakota ngisawazi. Iphelile imali yami, iphelile ama-takeaway. Ngibasufuna umakotana. Shithi uvusa umuzi usekhona. Konje ngizophuma kanjani? Awuthi ngithathe indishi ngenze ngathi ngiwashe kulena. Kazi nomalanga ulibonile lelo hlali bakhe ngijube lapha kubo. Ngoba phela ibona bengimbiza ngabo ukuthi aphume. Awu mntwana yasakhane. Boma. Sithobe sinembobo. Yebo kunjalo Mtungu. Mzilikazi kaMashobane. Ake uthi ukuhlala la kancane sithi ukuxoxa. Washo ukuthi usufikile. Yebo sengifikile. Awu ufike qathatha. Yebo. Awu awufika ngigalelekile. Yebo. Awu awufika nginomuntu pha. Bona kodwa Vusumuzi, ngiyafisa engathi uthando lwethu lungangagcina ngokujulela la emfuleni ngoba mina lokho kongehlisa isithunzi njengentombi yendawo. Nami ngiyafisa Nomalanga ukufaka isidwaba sakoKhumalo uphethe imimese yazo zonke iy'thebe. Kuyangithokozisa ukuzwa lokho ukuthi uney'fiso ezinhle ngami. Impela Nomalanga. Audio preview. Ih, hhayi ngifonele liqiza likaNomalanga. Ngilazisa ngalolu hambo engifuna ukuluthatha ngibheke ngakhona la. Kazuke ngoba engayibambi nanefoni. Sawubona sibali. Yebo umuntu osemzini. Ngiyaphila sibara. Yebo sibara. Bengicela lapho ukuzobona intombi kusasa. Kusasa. Yeah. Hayi akunankinga sibara. Yebo sibara akunankinga hayi. Ufike sibara akunankinga. Yebo. Hayi, ngiyabonga. Adla mina baba. Awu, awu, adla. Awu. Awu. Sanibona Nomalanga noNandi. Ninjani? Hey, kwaba ngcono ngikubona. Yazi kade ngithumelile. Bengithumelile ngithi ngicela ukukubona Nomalanga. Angazi noma umyalezo ufikile yini. Yebo ugcina ufikile umbiko. Ngabe sengone ngangiqhikiza. Awukona. Kuwukuthi nje khona esisafuna ukuthi sixoxe mina nawe nje ngiqhekeza. Kodwa nje umngane wakho uzocela ukuthi ethi ukushiya kancane. Hawu kwenze njani qhikiza mina wathi angihambe. Cha Nandi, kunezinto okumele siyikhulume noMalanga okungamele ukuthi wena uzazi njengoba thina mina ngiyiqhikize wena njengoba uyijongozi. Uyothi uma ufika kuzona bese uyasaba. Kuney'gaba zakhona. Ungangisoli, ungangibuki kabuhlungu. Hhayi ngiyeza-ke qhikiza ngizonibona. Ake sithi uyohlala lapho ukuze sikhulume kahle. Empeleni bengikade ngifonela uSibali. Engifonela njengeqhikiza lakho ukuthi ucela ukukubona kusasa. Imvume-ke vele kumele ukuthi eyithole kumina njengeqhikiza lakho. Ngiyabonga Qhikiza, kodwa uNandi uke wangikhumbuzisa izolo ukuthi kumele ngilale kanjani uma kufika usibalo. Sekumele ngilale ngibheke phezulu, mese iy'nyawo ngiy'phambanisa kanje. Okumele ukulaleleke wena kumele ulalele mina engizokusho ngikutshele khona njengeqhikiza lakho. Make walahla khona uyobe uyigibelile inqola ehlathini emgudla ngulubeni. Okusho ukuthi uyophuma nengane lapho. Lapho kuyobe sekuphoxeka mina. Uyabona-ke njengamanje ngiyakutshena okumele ukwenze uma kufika usibari ngoba naye usibali uzobe ehlomile etsheliwe yezinye iy'nsizwa ukuthi uma ifika lapha ezoqhathwa elawini nawe uzofucana nani. Okumele ukwenze kumele ulale ngalolu hlangothi iy'nyawo uyibophe kanje, hhayi kanje, ulibophe kanje. Yena uyobe sesomela la emathangeni. Yini indaba kumele ulale ngenxele? Wena onamandla ngala kulolu hlangothi lesinxele. Owesilisa kanawo amandla ngale. Uma ngase kuthiwa yena ulala ngala wena ulala ngale kungalula ukuthi umithe. Ngoba wena awuna ngeke ube nawo amandla uma ungale umuntu wesilisa ngala yena usuke namandla. Uma ngabe thina shintshani iy'nhlangothi nezengala yena ezengale ungakuvumi lokho uyobe ekurobha nje. Uzobe ugqokeni ngaleso sikhathi ulala? Uzobe ubhince ithawula, iphenti awuligqoki. Lapho uma ngabe-ke usulele ngalolo hlangothi uzobe esoma usibari. Indlela azobe esoma ngayo awumvumeli ukuthi efake idolo lakhe la kuwe. Futhi awulali ubheke phezulu, awulali ngesisu. Usoma kanjani na usibari? Uzosoma, uzothatha into yakhe eyifake la emathangeni, hhayi ukuthi uzokhuphuka. Ungamvumeli ukuthi ekhuphuke. Make kwenzeka iphutha wenza engingakutshelanga khona, uyobe ulahlile, uyomitha nanini nanini. Lapho-ke mangabe-ke esenisoma ngithi uzobe ugqoke ithawula, ubhince ithawula, awuvumi ukuthi enyuke eze kwidzudzudzi. Mangabe-ke uvumile ukuthi ekhuphuke ezofaka into yakhe kwidzudzudzi, uyomitha lapho. Uma ngabe-ke esesoma usibari, esoma la emathangeni, kuyobe sekukhona into eyophuma ephuma kumuntu wesilisa, uyobe ususula ngalo lelo thawula olele ngalo. Emveni kwalokho ekuseni awumphelezeli usibari, uyovuka ekuseni uhambe uye emfuleni uyogeza. Kungani ngingamphelezeli? Ngosuku lokuqala-ke kubalulekile ukuthi ungaliphelezeli isuku, usungaliphelezela-ke kwezinye iy'nsuku futhi usungalihlambisa-ke kwezinye iy'nsuku, kodwa nje usuku lokuqala ilona lona okumele ukuthi ungamphelezeli. Kungani kufanele ngogeze emfuleni ngingagezi ekhaya? Akuwumthetho wakhona ukuthi kugezwa emfuleni kukhishwa amabhadi. Nanokunye kumele kube khona imali ephambanayo wena nosibari. Leyo mali uma ekunika usibari uyayithatha inikeze umuntu omdala idle umuntu omdala, naye usibari uyayinikeza umuntu omdala idle umuntu omdala. Kwenziwelani? Kuthengwa imoya yenu. Kungani kumele asome la engakhuphuki? Futhi kungani kumele ngagqoki iphenti? Uyabona uma ngabe kuthiwa akasomelelana, kusuke kuvikeleka ukuthi njengokuthi nje uma kuthiwa uyahamba uyohlolwa utholakala ukuthi usibari uthanda ungathi iso lakho libomvu. Kahle kahle lokho kusuke kuyingozi ngoba usuke engitshontshe, uyophela ungazi ukuthi uphele kanjani. Hayi nathi-ke lo wephenti umthetho esawufica kwaqhikiza awushintshi nje, kuthiwa nje iphenti awulali nawo ngaphandle-ke uma ngabe usey'nsukwini. Kungani kungamele ngilale ngibheke phezulu? Yingakho ngishilo nasekuqaleni ukuthi ebegibeza inqola yemgudlangulube uyomitha nani nani uma walala wabheka phezulu, njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi wavuma efaka idolo lakhe la ngoba uyokurobha ngalokho, wavuma wafaka idolo lakhe la umuntu wesilisa uyovuleka lapho ekubhekise phezulu sekuphelile ke. Njengoba ubaba nje enolaka kangaka, longena kanjani lelo siko? Hayi, dedela igazi ke lapho. Konke osukwini lokuqala kuzobe kulele ezandleni zami. Ngoba phela intombi ayilali ekhaya kubo ngosuku lokuqala. Asikwazi ukuqhathela kubo. Ngosuku lokuqala konke kuzobe kwenziwa yithi njengamaqhikiza, yithina esizonidlalela. Kodwa kwezinye iy'nsuku uyobe usuyindlalela wena, ithina futhi esizokufundisa ukuthi isokunidlalela kanjani. Hhayi-ke ngiyabonga-ke qhikiza lami. Siyobonana kusasa. Ngizawusinda ekhaya.